asidlali mangabe sithi eMondlo abaqulusi asisabafuni. Ngomoshe kubuhlungu kakhulu. La eMondlo angazi noma imeya ngoba ngisanda kuyibona ukuthi iyazi yini ukuthi sinamaplanti awu-2 esewage. Kushiwo yimi lokho. Engikwaziyo ngicabanga ukuthi leli ezansi i-registered. Kodwa engekho registered yile ela enhliziyonhle. La kukhona khona iy'ngane ey'ncane inhela yonke lento eyenziwa la. Angisazi ukuthi how many times kuba bonke omeya abafikayo la ngikhuluma one into. Nginey'tamkoko eziwu-5 ongathi uma ngihamba nawe meya manje sabe uzoyithola zixhaxhaza. Angazi noma imeya ukuthi la itamkoko kuphuma iy'ngane ey'ncane ey'ngaka, kuphume izinto zomama, kuphume izinja, kuphume konke ukungcola. Ngicela ukuthi uma usulitholile ithuba meya Sesihlukwane unginikeze omunye walaba bantu abangaphansi kukameya ngihambe naye ozoba esephuma esandleni sakho. Kunedamu mina ngisewumfana elikhona la ezansi le-sewage. Ngiyabonga meya. Sanibonani. Ngizokhuluma lapha ngalo baba uNkulusi lapha phambi kwethu. Lapha baba uNkulusi ngiyahlubula emoyeni wami. Kunabantu ebusuku abagabula ngisugesi. Abasakwazi ukuhamba ngobumnyama ebusuku. Yabona baba uNkulusi lapha kuhlubula khona ngokuqala kokugcina emoyeni wami. Ngizobhoda kanjani mina? Ngizobhoda kanjani kujena emphakathini? Ngingavidiyo mina e-police station engayenza. 2, yabona futhi lapha engihlubuka khona njengoba omama behamba ngobumnyama ebusuku lesemini. Mina uyathanda uthando lababa uNkulusi. Umuzi nomuzi obabengaka khipha ama-generation. Ayikhoza le. Inkinga-ke ephethe abaqulusi, isifo esiphethe abaqulusi, umkhandlu wabaqulusi banalesi sifo sokungezwa emadleleni, banesifo sokungaboni, banesifo sokungacabangi. Ubengeke u-MM ebona abantu bengangempethu zendlovu uthaba, ebona ukuthukuthela ukuthi ibhalwe emehlweni, adedele i-VN enjengana ekhombisa ukuthi akathinteki ngoba vele imizwa ukhombisa ukuthi akanalo ne-sense of humility imlahlekele. Kodwa wena ukudlule ezululethe ukwazile ukuthinteka. Baba nansi inkinga ekhona. Basithuka ngenhlamba bathi asikhokhi. Thina la eMondlo uma singawakhokhelanga amanzi, singayikhokhelanga isewage, bayangena bazosinqamulela. Likuphi ithuba lokuthi singakhokhi la eMondlo? Sikhathelwa ama-service, ugesi siwukhokhele. Phela uma sesiwukhokhele ugesi owethu, unqanyulelwani le into yethu? Sikhokhiselwani i-akhawunti enye, sibe sikhokhiswa ngenye? Why isibangelwe imali yesewage ngogesi? Ugesi uyingxenye yempilo yethu, ukhombisa ukuthi ubuntu umlahlekele uyabona babaqulusi. Angizobuya kude baba, sisodwa isicelo. Siyacela ukuphinda ile yodwa. Sicela usitambule njengoMoses owakhipha abantu baseGibhithe. Awusiphinde abangibikela abaqulusi. Abaqulusi baphethe njengey'lwane, abashayi ezithweni, basitimela ngofezela. Siphinde baba, siphinde. Siyamcela u-Eskom umfake ususikhipha abaqulusi siyimele. Hayi, i-VN yaloyo
ubunya isishiphi kwesithombe ubunya sebengenile kokunye umasipala owethu akusiwo abantu abawuphethe umasipala owezakhamuzi zaseMaqulusini kuhlangene neMondlo akusiwo owabantu abasehhovisi njengamanje akusiwo kameya akusiwo kamenenja kodwa umasipala wezakhamuzi uyangibona kutheni ukuthi ngithini okwesibili enguphakamisayo mayelana nogesi okuyizimu asikufisi isicelo nikuzwe kahle izimu akusobe iphinde ibe khona lento okuthiwa yi-load reduction asikwazi ukuthenga ugesi singawazi ukuthi uyinani uma ngesitolo ngiyothenga isikwa ufike ngazi ukuthi esitolo silisikwa futhi la izakhona ey'phakathi zidla nasithe inesingayazi lokho kubugebengu esifuna ukusazi ukuthi malini unithi sicela kwenziwe uphenyo olunzulu ukuthi sithathwe kanjani lesi sinqumo kuze kwenzeke umonakalo ongaka